ake ngibingelele bafowethu kumnaki kulomfuyela khona zobuciko nazi ukuthi mina othanda indaba namhlanje ngilanda uoriginal womthando weindaba yabo mawuthi awazi umbone lo muntu uzozwisa lakhe sawubona mfethu yaphela bathi kunjani kabi yami hayi no kuhle kakhulu mfethu kuyaphileka kahle kakhulu ubani lensizwa abaningi bayayazi for sure bayayazi ukuthi iyacasha mhlawumbe baze bayibone hallo bayayazi mfethu somnyama kaSabakhumalo into eyaziwayo nje le standard insizwa yasenyavini ibhenanyawo ekuthiwa linezindaba yabo but omntu mina ngifuna ukwazi la wena ufike uqala kwakho ukufunda indaba uqale kusiphi isiteshi somsakazo noma noma ngisho mina ngikwazi seyokusiphi hayi kuwe awenike wena futhi tu cha mina ngakakuzwa kwesi stage wakuthiwa izwi lomzansi sisakhona namanje ngabe wawuqala lapho ukufunda indaba ya ile ngafikela khona izwi lomzansi bethu futhi khona labasinikeza khona ithuba lokuthi sikwazi ukwenza izinto eziningi ezahlukene so sasithola indaba sikwazi ukuthi siyostena amashow kangangokuthi ikhona la ngaba nenhlanhla khona ukuthi kuze kube ukuthi ngiba ngikwazi ukunika ithuba lokuphatha ishow yomculo kaMaskandi so ila sasidudula khona ke nomfoka Mthwesi ulobilobi kwakumnyama phansi lapho kwakuhlangene izizwe hayo manje nalensizwa yasemakhosini phela ngigijima nje phela hawu sasihlanganisa izizwe eThekwini ngithi uyazi ukuthi kwaZulu Natal kuhlala abantu abaningi abahlukene ikakhulukazi eThekwini amaXhosa namampondo uyawathola eThekwini ahlangana namaZulu so sihlanganisa izizwe sakhipha uCream wento mana-ke mfokakithi ufika kanjani ke emsakazweni waka SABC ufika kanjani kwa SABC lo akithi bekade silokhu sibheka amathuba la engakhona so silokhu sifaka lapha nalapha yakusho ukuthi umuntu ube nenhlanhla ukuthi abizwe afike enze lokho okwenzakalayo ngenhlanhla okwakhethwa yena sase siphusha khona ke ngapha endabeni zikazwelonke kanjani nje njengomuntu wayisuka emsakazweni womphakathi mhlambe ifunda kwakhe indaba kokuqala mhlambe awuzange nidideke njengabanye abantu uthola ukuthi usubiza lo msakazo obusuka kubona elangokuqala no ngizake kwenzeke mfethu and enkulu ukuthi ngayithula kwi-breakfast show ngenhlanhla ngafika uChatha bese ngimjwayele ube ubhuti wami so engilekelela here and there ngathi ngena nje wathi hayi mfethu ukhululeka and into eyijwayele into eshintshile kuphela umsakazo kuwona okunye nokunye akukho kushintshile so nalokho ngicabanga ukuthi kwanginikeza leso sibindi ukuthi ngikwazi ukuthumela amamiliyoni indaba mhlambe mangathiwa nginginikeza ithuba ngithi ukhuluma noKwabhashe namhlanje njengomuntu owafikele esandleni sakhe imaphi amazwi ongawadlulisa angibona ukuthi ngaba nawo amazwi anele engingawadlulisa kuKwabhashe ngoba ngicabanga ukuthi ukubonga kwanele uKwabhashe usikhulisile ngey'ndlela eziningi and ngiyabonga ukuthi khona into njengoKwabhashe o-understandayo ngaleso sikhathi wayi-understand ukuthi udila nathi sisabuya ezikhungweni zemfundo and igazi lalisashisa indawo yokusebenza sasingayi-understandi kahle but kwaba nesineke sokusifundisa ukuthi endaweni yokusebenza kukanje kuhlezi kuzoba khona abantu engazi ukuthi abakuthandi nani ngenza isibonelo kodwa uyena umuntu owangifundisa ukuthi endaweni yokusebenza kufanele uhambisane nesimo sakhona leyo mnsizwa bangakini uyishiye egeyithini uma usungena endaweni yokusebenza uma unesikhalazo ukwazi ukusidlulisa ngendlela ekahle kwethu nakhe ngifuna ukwazi ufika kanjani-ke manje ukuzebeni u-MC njengoba sesihlangana nawe u-MC kaMaskandi umuntu ofunda iy'ndaba sazi umuntu ofunda iy'ndaba ufokhasa kakhulu entweni yey'ndaba wena kukuthatha kanjani kukubeke sikubone namhlanje ugijima ube u-MC ukwazi ukuba nakuMaskandi well ngicabanga ukuthi mhlambe umqondo esafaka wona ongekho right lo ukuthi umuntu ukuze afunde iy'ndaba mhlambe kufanele abe semsakazweni ashayele iy'nhlelo uyabo well-ke ngaphandle kokuthi mina ngeke ngayishayela iy'nhlelo before but lento yokuba u-MC abakwena ngaphansi sokwenzela isibonelo ngoChris Before azange abe mningi emsakazweni kodwa buka manje ukuthi u-MC ohlonishwayo kangakanani amagalelo akhe namava akhe so lento yokuba u-MC angikholwa ukuthi idinga ukuthi uqale ube umsakazi bakhona abantu abawo-MC abakwaziyo nje ukwenza ngokwemvelo abamaciko ngokwemvelo ngoba o-MC bafola amaciko kulungile futhi sesigoqa mangathiwa-ke uyayikhethela mhlawumbe ukuthi awuhlale ohlelweni oluthize mhlawumbe nje emsakazweni uwumfundi wey'ndaba zakhona nje zonke iy'nsuku iluphi uhlelo ongalikhetha emsakazweni
Hayi zonke kusekhaya zonke mfethu kuyenzeka. Noma ngafika ngo-12 Yeah, ebusuku yeah. ngafike ngikuthulele lezo bese no akhuleka mfethu noma iluphi lu right. Kulungile. Cela uvalelise ngendlela yakhona nangendlela esijwayele ukubuzwa ngayo. Nongakaze akubone ajabule ukubuza ukuthi hayi ngempela uyena nangimzwile namhlanje ngifuna ukuthiwa ngilande usomnyama wami. Baningi osomnyama manje nami ngusomnyama nawe usomnyama. So ngicela ngifuna uvalelise khona le ndlela osho ngathi angazi ngwakwanyavini ubani somnyama kabani awuyisho nje ngizwe namhlanje. Hayi nokhuleka noma ngabe kuthiwa ngenza uhlelo lango-3 to 6 ekuseni. Uma ngivalelisa ngathi usomnyama kaSabakhumalo phansi enyavini sengithi phuma. uNkulunkulu abuNkulunkulu kuthina thina sibe ngabantu kuyena. Yangi siyabonga. Ngiyabonga.